ngumuntu ngoba ingane ehlala kumuntu wesifazane indoda efaka imbewu lapha. Le mbewu efakayo isidalwa sendoda esiza emhlabeni esizokwenzani esizovusa lo muzi ngelinye ilanga masiphela amandla endodeni yilento. Kodwa mawuzola naye ekuphathele lembali yakho ekuphathele lento wena ulwa naye ekuphathele uqonda ukwenzani ayiqhubeka isidalwa sakho kusiza emhlabeni kodwa umuntu osiphethe ulwa naye awisidididi kahle kahle umuntu wasifazane bekhulelwe ngisha ngeyisa noma ikanjani mawuyindoda bheka phansi bengathi uyinyoni angithi akuwa mina njani mangathiwa nje nangu wami yakhulelwa uyashintsha kuma uthi ma wena wabona uma ushiwa inyoni uthi ma ubuye umtekekise umbize ngengane uthi bheli ubuye umbize ngento engachazeki uthi muntuza ubuye umdidi uyabona uthathele uthi nunu uyabona ubuye uthi ukufunda uthi lavi yabo.